Bongani, bongani, bantwana nasi abazoqina. Ithi inkondo uma uyifumbathisiwe ngosiba mbongilova luthini usiko olwezimbuzi. Yiwise wabantwana, ngiyindodana yabantwana, ngiyilo lodwa lakwintwana, ngiwumntwana, ngiyintwana yazo zonke izintokazi nezintombi, ngimuhle kunazo zonke izintombi, ngimubi kunazo zonke izintombi, ngiyilanga ndile, ngidile, ngikomele ukunqanwa, ngisuthi indala, kudliwe inkukhu nempaka, kudliwe inkukhu neqanda, ngimdala kunowandala, ngiwubani mina? Ngwele. Upakhambe shela. Ngibonga umdaba.